UMnyango wezemfundo KwaZulu Natal uthi kuzojutshwa amaphoyisa esikoleni iNonhlevu secondary eGroutville kusasa. Lesikole sivalwe izolo kulandela umbhikisho womphakathi kanye nesigungu esilawula isikole. Amasango avaliwe kulesikole iNonhlevu secondary. Amalungu omphakathi abethukuthele egane unwabo avale isikole akhipha abafundi emagcekeni. Isigungu esengamele ukusebenza kwalesikole sithi sifuna kumiswe othisha abathathu kulesikole. Lesigungu sisola labo thisha ngongakwazi ukwenza umsebenzi. Abazali balabafundi bakulesikole bathi indlela labo thisha abathathu abaziphethe ngayo iyona eholele ekutheni kumenze ukufunda kulesikole. Labazali bafunge bagomela ukuthi angeke zifunde izingane uma labo thisha besangaphakathi emagcekeni esikole. Labo thisha ke bangaphansi kophenyo ngezitsolo zokwephula umthetho wesikole. Njengamanje siyabona ukuthi if kune friction between two parties, let us separate those parties for the sake of education and teaching. Isiphathimandla zomnyango wezemfundo esifundazweni zithi zikhona izinyathelo ezithathwayo ngalezi insolo ezibhekiswe kulabo thisha. Awukwazi ukususa inkinga kwesikoleni esisodwa uphinde uyise kwesinye isikole ufuna udile nenkinga uyiqede. So udaba labo thisha abathathu soliqeda khona lapha eNonhlevu. Uma ngabe bethola benemacala siyodila nabo ngalolo hlobo. Uma ngabe futhi betholakala bengenamacala boqhubeka futhi bafundise eNonhlevu. Esingeke sikuvumele ukuthi kube khona nje ukuthi namhlanje sisabafuna uthisha abathile abahambe uma bengahambi sophazamisa ukufunda nokufundisa. Balinganiselwa izinkulungwane ezimbili abafundi abathintekayo ngenxa yalombhikisho. NginguSimphiwe Makhanya wezindaba ze SABC ngikwaDukuza.